Thokozani nabendabuko, thokozani makhosi amakhulu, nini ndlovu, nini ezizweni, isizwe sikababa. Ngiyabingelela ukungathokozile manje insizwa kaMnguni, thokozani. Makhosi namhlanje ngihamba ngesimo sokuphahla, thokozani, ngihamba ngiyabuzwa-ke lana. Kuthiwa-ke okay, isimo sokuphahla, intro, right? Yeah, the process of ukuphahla. It's okay. Ukuphahla isimo sokuxhumana nabantu abadala noma isimo sokuxhumana namadlozi. Isimo sokuxhumana namadlozi. So, ukuphahla kuyajula, ukuphahla kuyahluka futhi, angithi. Nase siphahla kusetshenziswa isinefu, kusetshenziswa impepho, kusetshenziswa amakhandlela, angithi. Noma kwesinye isikhathi kusetshenziswa amanzi, kusetshenziswa impuphu, angithi. So, kuyahluka bakwethu. Ukuphahla kukabili, sikwenzele egcekeni siphinde sikwenzele ngaphandle. Nasikwenzele egcekeni amadlozi asuke asekhaya egcekeni. Amadlozi nawamele ngaphandle angekho egcekeni sisuke sikwenzela ngaphandle kwegceke, angithi. Ungahamba ehlane, ungahamba ey'ntabeni, ungahamba emanzini, ungahamba uyephi idlozi lakho lisuke lilapho, ingakho uyophahlela lapho. Kodwa-ke iy'dalwa zakhona zisekhaya, uphahlela ekhaya. So-ke isimo sokuphahla, phahla bani? Asike nje siyiqale lapho, ukuphahla bani? Ekhaya kini egcekeni kuzophahla umuntu omdala osenaso isibongo, mhlawumbe kungaba umalume, kungaba ugogo, kungaba umkhulu, kodwa kuyophahla umuntu omdala ekhaya egcekeni. Naniya ngaphandle-ke uyophahla wena-ke lapho, uyobiza iy'dalwa zakho. Mawungawazi amathungo wakho, mawungazazi iy'nkomo zakini, mawungabazi labantu oyobabiza esimeni sakho sokuphahla, uzothi thokozani nay'dalwa zami, noma namhlanje ngihamba ngibiza iy'dalwa zami, noma namhlanje ngihamba ngibiza amadlozi wami amahle kuphela, ngoba inkulumo iyona ejulile phezu kwesimo sokuphahla. Hamba ubize amadlozi amahle kuphela, ngoba nawushisa impepho kufana nokuthi uyafona, kusondela yonke into. Kusondela idlozi elibi, kusondela idlozi belibulala, kusondela idlozi lemabhadi, kusondela wonke nje umuntu asondele omele isibongo sakho, ongungowakini, umoya ongasekho ongungowakini, angithi. So kusebenziswa iy'bongo, nawumlanjwana usebenzisa isibongo sasekhaya kumama. Nawumuntu ohlawuliwe loya usebenzisa abakini bakhawubaba, kodwa-ke uyababiza nabo umama bacele bahlangane bangezi ngolaka phezu kwesimo sakho lakho, kodwa bazwane babambisane, abese uyajula-ke ngenkulumo yakho, angithi. So kwesinye isikhathi kuphinde kusetshenziswe amanzi, uhambe nje namanzi, uhambe nempuphu, uye esidulini noma uye ehlane uyophahla ukhulume nedlozi lakho. Ufike uyakhuluma-ke lapho, uyakhuluma. So, when to phahla? Cha, ukuphahla ekuseni ekudabukeni kokusa ilanga lingakaphumi, liyaphuma liyophahla. Ekuseni ekudabukeni kokusa ilanga lingakaphumi, lingakahlabi ilanga, lingakaveli. Isona-ke isikhathi esijule kahle leso samadlozi, sokuxhumana namadlozi, mhlawumbe ngango-3 o'clock, 3 to 5. After 6, hhayi cha, abantu bazonyathela phezu kwakho mase uyophahla. And then ngo-12 o'clock akuphahlwa. Ngo-12 emini ilanga selila, cha, abantu badala basuke balele ngaleso sikhathi akuphahlwa. Uzobaphahla ngaleso sikhathi, hhayi uzobagila iy'manga. Ukutsheda sunset, cha, uzobagila iy'manga. After 12, ya ungaphahla-ke lapho. Kodwa ngo-6 o'clock ebusuku kusuke sekuphakama amakhehla-ke lapho nakhona phezu kwesimo sokuphahla kusuke sekujule kakhulu lapho, usuke usulanda amakhehla-ke lapho, ngoba ekuseni kubusa bogogo bese ebusuku kubusa amakhehla. Yingakho izinto eziningi zobumnyama zenzeka ebusuku. Amadoda nani niyazi abuya empini, amadoda nani niyazi bewalwa, amadoda niyazi ashaya iy'bhakela. Yingakho ekudabukeni kobusuku kuba nezinto ezimnyama, kwenzeka nje yonke inxushunxushu ewumnyameni, ngoba isikhathi samakhehla suke sekubusa amakhehla ngaleso sikhathi, angithi. Yeah. Kusho ukuphahla, cha, loko sengikuchazile. Kuphahla umuntu omdala ekhaya egcekeni, kuphahla umuntu omdala. Nawufuna ukuba nedlozi, uyamcela ukuthi ngicela kubike edlozini. Nakuwumamakho, uzocela umamakho, nangasekho uzocela umalume, noma uzocela bani nje omdala egcekeni.
azowathi akhulume nalo ithongo, bese-ke usuyangena-ke nawe uyayikhulumela ngokwakho. Umvulandlela kahle kahle loyo muntu loyo, angithi. Mabangasekho abantu abadala ekhaya kusele wena wedwa, cha, uwena ozokhuluma nedlozi, abese uyachaza-ke ukuthi kungani wenza so, kungani ukhuluma namhlanje, ngoba kumele ujule phezu kwempilo yakho, yonke into akumele iqonde, angithi. Cha, njengoba sengishilo ukwenzela emsamo, ikhaya ninemsamo, umsamo kula amadlozi ahlala khona, kula amadlozi ahlala khona. Mandulo umsamo wawusemuva kwekhaya, ekhaya emuva, kube nje ne-altar nyana, i-altar umsamo. Kula umfundisi amakhona ashumayela, it is an altar, la uNkulunkulu ahleli khona, la idalwa-ke namathongo ahleli khona. Umsamo uba semuva kwekhaya, nawungekho emuva uba sekhaya ngaphakathi, mhlambe ekamareni lomama, noma nje ngaphakathi endlini kuba nale ndawo e-secret kuthiwa akudlalelwa lapha, cha, iwona-ke lapho idalwa ehlala khona. Lapho-ke niyophahlela khona. Madlozi mawamele ngaphandle ekhaya, ngaphandle ehlane, noma niye emanzini, noma niye ey'ntabeni, noma niye ehlane, noma niye emanzini, noma niye ey'ntabeni, noma niya kwisituli, isituli esisema-ends. Nalapho niyophahla-ke, niyalibiza-ke idlozi lapho niyalikhulumisa, angithi. How many times should you do it? Ukuthi ukwenza kangaka akubalulekanga, ngoba inhloso yokuphahla usuke ukhuluma nedlozi lakho. Nawuthola umsebenzi kumele uphahle ubike umsebenzi. Nawuthola inhlanhla kumele uphahle ubike inhlanhla. Nawuthenga ikhaya kumele uphahle ulibeke ikhaya. Nawuthenga imoto kumele uphahle uyibikele le moto uyibonge. Konke okwenzayo kumele kwaziwe idlozi, ngoba idlozi ijule kakhulu, ibuhlungu lento. Abantu abadala bayayibona into oyenzayo kodwa bayathula bakubukele. Ibuhlungu kakhulu ngoba bayabona, bayathula bakubukele. Uthola umsebenzi awuyi uyobonga, bayathula bakubukele. Zifike iy'vunguvungu zikudile kuphela umsebenzi. Ngobani? Ngoba zange bawubonga, zange bawubika. Ngoba phela nawubonga uzocela phela uthi, eyi ngiyabonga, khanyisani-ke ningivikeleni lapho kungapheleli emoyeni. Koda-ke ngoba asibiki, asikhulumi nabo, esane kube nini, angithi. So, ukuthi ukwenza kanye kanye, cha, akubalulekanga nje, isimo sokuthi uphahle ukhulume. Angithi noma ukhuluma kumele uthole iy'mpendulo phela. Njengoba usubongile, bavule ezinye iy'ndaba, ezinye unyuke ey'khundleni umangale kanjani, cha. Usuke usubongile, basuke sebayazi into obhekane nayo, bahamba nawe, bayazi ukuthi hhayi, lo ugijima nathi, nathi asigijimeni naye, angithi. Yingakho amadlozi nangiwafulathela nanifulathela. So, akubalulekanga ukuthi ukhuluma kangaki nje, khuluma kuzwakale. Nakungazwakali kumele ubuyele ehlane uyobika. Nakungazwakali kumele ubuyele emsamo uyobika. Until uze uyithole impendulo yale nto le oyicelayo noma oyikhulumayo, noma ofuna ukwazi ngayo. Can it be done wrong? Yebo, kuyayenziwa ngendlela ekungeyona. It can be done wrong. Uphahla ubize iy'bongo ezi-wrong, ubize nje iy'thakazelo ezi-wrong, ubize amadlozi a-wrong. It can be done wrong. It can, kakhulu ngendlela ey'julekayo. It can be done wrong. Ngesinye isikhathi nokusebenzisa izinto ekungezona. Ekhaya kini uthole mhlawumbe abayisebenzisi le nto le, wena usubhizi lapha nemiqombothi. Ekhaya kini bogogo bebathanda itiye, akekho ekhaya kini ophuza itiye. Wena-ke usuletha isiqu lapho uphahlisa abogogo ngesiqu. It can be done wrong. So, yingakho ngithi kumele uzazi wena mvelaphi yakho ukuthi ungubani. Ekini naniyenza kanjani, isiko ekhaya kini nalibusa kanjani. Yebo, namhlanje sonke singamakholwa, kodwa mandulo ngesikhathi sabokhokho bakho isiko laliyenziwa ekhaya kini. Yingakho ngithi kumele ujule, uhlale phansi nabantu abadala ukukuthole okwakini ukuthi wena ungubani, nenza kanjani. Yize ningamakholwa, cha, idlozi lisadinga sonke. Ngaphandle kwedlozi, hhayi, akukho okuzohamba kahle ngoba solokhu ningemakholwa. Into eyayenzeka amandulo, abantu abadala bebathi mabanedlozi baphakame umoya, phakama umoya.
ngalesa sikhathi bebabalekela emasontweni. Yingakho namhlanje kugcwele amakholwa, yingakho namhlanje isiprofito siba namandla esontweni, ngoba abantu badala bebabaleka idlozi bangena esontweni. Ngakho namhlanje uma uya esontweni uyakhona ukuphupha, uyakhona ukuboniswa, ingoba isisithunywa sakini, isiprofito, isiphiwo sokuprofita leso sakini sandla ndlobala esontweni. So uma unjalo unalawo mandla lawo, akusukuthi uyikholwa, cha, idlozi lakini elabalekela esontweni. So asiyekeni ukuluthana, asiyekeni ukulahlekisa isizwe, cha, zazi ukuthi ubani, uzokwazi ukuthi uhambe phambili. Izinto okumele ube nazo uma usuphahla, hhayi, kufuneka impepho, kufuneka isinefu, kufuneka itiya, kufuneka impuphu yasekhaya kini, kufuneka amanzi wasekhaya kini, kufuneka iy'bani. Iy'bani ziyahluka, kunesibomvu, esibomvu simele impi, siyavikela, it is protection. Esimhlophe simele ukukhanya, esiyelo simele iy'dalwa zasekhaya kini kabomama. Esi-blue simele the paternal side, ebasekhaya kini kabobaba. Esi-brown simele amadlozi wonke. Esiphephuli simele iy'nhlanhla ney'busiso. Esipinki simele amanona, amadlozi amancane, abantu abashona basebancane, amanono. Esi-gold, hhayi, i-prosperity-ke leyo. Nesi-green naso impumelelo-ke leyo. Esimnyama esokumnyama cha asisetshenziswa isibani esimnyama ey'ntweni eziso, unless uyogeza uyolahla amathunzi lapho uyawathunyisa iy'bani esimnyama, kodwa esimeni sokuphahla cha asisebenzi, asisebenzi. Ya, sikhona esinye isibani engisishiyayo. Ya, yizo-ke iy'bani lezo, usebenzisa lezo zinto lezo. Ngesinye isikhathi nje uzodinga amanzi kuphela. Ya, so kuyahluka kujulile, kuya ngokuthi abakini babenjani, benze izinto ezinjani, angithi. So uyibona lokho bakwethu, ya, esimweni sokuphahla kujule kakhulu, kujule kakhulu, kujule kakhulu. Ngiyabonga, ngibonga ithuba. Ungezi la kumenza ukuthi awukwazi ukuphahla, wena ukushangiswayo ngoba nala mavidiyo aniwabukeli nje, niqhamukela ukufika kumina nizongihlupha. Cha, akwenziwa lokho, liyahlonishwa ithuba. Insana nonke angithi bayalihlwa uSithokozela manitshiswa kaMnguni. Asibonane futhi kwelisasa, ngisenani, nginithanda nonke. Philani nibusiseke lapho nikhona. Ingelosi kamoya ibe nani kuko konke enikwenzayo. Ingelosi yasemakhosini ihambe nani nizongize njalo, nakwande khanye ndawo.